Angithi niyabona ke bafana bami. Ngiyacabanga ukuthini ukuthi uma sikhuluma nani sikhuluma into esingayazi. Ngiyacabanga ukuthi sikhuluma into esingayazi. Yabo? Yokuqala into ofuna ukuyenza ukuze uzothi uma uqonywa intombi ungaqonywa intombi ezokudelela. Funda ukuyiphekela. Yabo? Funda ukuyiphekela emlilweni. Yabo? Funda ukuyiphekela emlilweni kuqala ngoba uzoqonywa intombi ikuphekela inhlaza. Ungazi nokuza ukuthi inhlaza le. Ulala uqumbile usuza lapha iphinde ikuhleke futhi ukuthi uyasuza. Kanti inkinga yakho awukwazi ukuyiphekela. Iphini leli, ibhodo lophuthu leli, ibhodo lesishebo leli uyayiphekela uma uyinsizwa. Wenzela ukuthi intombi mayikudelela uyitshela ukuthi ayingena indlela ihamba. Saliqhubeka nokuyiphekela wena. Ayizoni abayibambe khona umfowabo wamakhono wahleka. Yimi isiqhwaga lapha ezweni. Yimi isiqhwaga ezweni. Yazi inkani wena okwakho lokho.